uNgqongqoshe wezokuthutha uthi iningi lamatekisi alinazo izimfanelo zokuba semgwaqeni. Sizelana-ke ukuzo-check ukuthi iy'moto abahamba ngazo zi-right na. Singeke sithi sikhetha kuphela iy'moto kodwa sisa kakhulu kwi-public transport. So sibuka amabhasi, sibuka amateksi, sibuka nazo zonke ezinye-ke iy'moto, kodwa ikakhulukazi kulezi. And sisho kulokho ngoba ama-surveys ethu asitshela ukuthi abantu abaningi abahambayo eSouth Africa bahamba ngamateksi 70%. So that is why singeke sihlale singawabuka amateksi. Kuthe kuphakama inhlamvu yelanga bese engaphezu kwamashumi amabili amatekisi abeseboshiwe. Sesikhiphe-ke khona manje awu-21 kusukela ngo7:30 ekuseni. Siwakhiphele izathu ey'ningi ukuthi awafanele ukuba semgwaqeni, amanye aney'nkinga zamabriki, amanye awanawo ama-operating licenses, amanye awafanele ukuba lana ngokomthetho we-operating license yawo, ifanele ihambe nje laphaya igcine laphaya. Kusenjalo wenyukile umthamo wezimoto emngceleni owehlukanisa leli neBotswana iGroblersdal Bridge. Lo mngcele uba matasa kakhulu ngesikhathi seyinkonzo zephasika njengoba iningi liwela kulo uma lilibangise enkonzweni kaGudi eMoriya. Kuthe kushaya ihora leshumi ekuseni bese bengu-1500 abantu abesebedlule lapha. Since this morning, we have processed around 1,500 people coming from Botswana side entering South Africa. And this is now the first day in terms of the return leg of the implementation of our plan. Umnyango wezenhlalakahle uthi kuneyingane ezidluliswa kulomngcele ebezihamba zodwa. Kanti-ke kunenye ingane ebingahambi nomzali wayo kodwa-ke ihamba nomunye umuntu omdala obenganawo amaphepha afanele okuhamba nalengane. Today, we have another case from a mother with a child from Congo from this side, and the child doesn't have any documents. We can't link the mother to the child, and the mother is also alleging that she's a victim of gender-based violence. So our social workers are here as well. We are going to also try and make sure that we process the child and the mother. Kulindeleke ukuthi sibe phezulu isibalo sabantu abadlula kulomngcele kuze kube kusasa.